Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhala ngoZIMDOLLAR umculo ohambe ngasadlalanga emcimbini njengoba kube nengxabano phakathi kwakhe kanye nobe ngumphathi ohlele emcimbini uZIMDOLLAR biyela. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lana bulokhona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibeza intatheli kaYouTube. Kundize izinhlamba kwaphakama emoya xabana umsakazo okhozi FM uzimiphi ZIMDOLLAR biyela kanye nomholi weqembu lombhaqanga osenka ugcina kwakhe sibiya kwisigwebo sentambo Maskandi Festival ebesemkhandlwini Sport Ground obuka empangeni ngokusho kwemithombo ezibonele ngawo amehlo labo saziwayo baxabane phambi komphakathi kwashoda ozogadla kuqala phakathi kwakho ZIMDOLLAR nogcino kwakho udumo lengoma ethi noNcebo Mackenzie nethi zodwa abantu kuthiwa ke labo saziwayo baxatanisa ukufaka kwabahubhe Mkhize ngaphambi koswenka ababekelisa kuba ke ibona bazobhulela oMaskandi amazolo ukufaka kwabahubhe kuqala kwehlanga kahle ngogcino kwakhe nalapho ke bagcine sebexabana noZIMDOLLAR ugcino kwakhe waze waveza ukuthi nasokhozini uZIMDOLLAR babamba ngophondo oswenke lapho uZIMDOLLAR thukuthele wakana onwabo kwangathi uthelwe ngezibonkolo omunye umthombo ozibonele uthi uZIMDOLLAR uyalelwe ngabahleli bomcimbi kuba ke afake kuqala obahubhe ngoba khona la kade ephuthuma khona ugcino kwakhe ke ebuzwa ngaloludaba yebo uvumile ukuthi lokhu kwenzekile wathi uZIMDOLLAR umcike kabi ubuzwa nje ukuthi ucasukile uthi ke akafunanga nokuthi ke axolise kunalokho usabe sokuthi ngeke udlala umculo wethu okhozini uma usekhona yena uze wangithuka wangibiza nangomfana ugcino kwakhe ke ubezwakala nje ukuthi uthukuthele ugwanonwabo uthe ugcine ethathe iqembu lakhe bahamba bengasadlalanga ngoba kungekho ufuna ukwehlela ngezansi ethi into uZIMDOLLAR mayelana lesigameko yebo uvumile ukuthi kube khona ukuhilizisana phakathi kwakhe nogcino kwakhe uthe usigwebo behlele umcimbi ucele kumina ukuthi ke ngingenise ubahubhe kuqala ngoba khona la bekade ephuthuma khona uthe ngizamile ukumazisa ukuthi ke sekuzoqala kunandise ubahubhe kuqala njengoba ke kusho umhleli womcimbi wabe sengithuka kwe ugcino kwakhe ngibiza ngenja engazidlali nezingoma zeqembu lakhe emoyeni ungitshele ukuthi ke kade abona ukuthi ke angimfuni ngemumva kokuthi ke angithuke ngibe sengithatha isinqumo sokuthi engabe esadlala inhlobo estage engakaxolisi kumina uthe ubesekhetha ukuthatha iqembu lakhe baduba umcimbi uqhube wathi bengeke mina ngilalela umuntu obengaqashiwe emcimbini bese ngiyeka umyalelo walo behlela umcimbi nobe ngiyena obengiqashile njengomhleli womcimbi kuchaza yena uZIMDOLLAR bafethu ke mina njengentatheli kaYouTube sengiyaphela khona la ngizothanda ukuza ukuphala kwakho ngalolo lidaba ukuthi ke wena ucabangani ngabe ubani othe waba wrong phakathi kwalabantu ababili ngabe umculi noma lo obengumphathi wohlelo uZIMDOLLAR biyela bafethu ke vele siqede khona lapha kwi-comment section mina ke njengentatheli kaYouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambeke evidweni elandelayo.